gogo weyisankomo umkhulu ephathe kwami uzwa kahle gogo wazala umakho umakho wazala gogo wazala ugogo wazala umakho umakho wazala wena lento egogo nomkhulu awunayo wena awunayo ngeke ikwenza udonse nzima esontweni izokwenza nzima nazi ke impawu zawo kunebhamuza lebaphinqeni alipheli makelele bakhona kuthiwa libhamuza amaphathi ngesizulu kuthiwa umhlume ngolimi olunye kuthiwa isilonda sendiki ayipheli lento bakhona ipheli buyi bakhona ungabona isibhibha kakhulu kuthiwa indiki lakho seliphakeme iyayibamba impilo yakho imenqo impawu zesibili amanzi ecwebile base bekutshela abantu bakini bona la bekhona izinto zabo azizinhle zinhle hamba kahle bekhona kodwa mawuphupha amanzi awutaka bakutshela bona la bekhona akukuhle xwaya uma uphupha umfulo oshonayo noma uphupha ingubo yokulala noma uphupha umshado noma uphupha inyama noma uphupha umuntu eshayela imoto sebekutshela wena ukuthi la ikhaya khona uzodlula emhlabeni yabona thina manje zethu uNkulunkulu nje usiza nje izinto ziza kanjani uthi uma uphupha izulu lina lishaya bayakutshela futhi musukhathazeka uhamba kahle izinto zakho lo nyaka owengcebo kuwena ungayaluzi ungatatazeli kuzolunga uma uphupha udonsa intaba uthi uzofika phezulu usaphaphama bayakutshela futhi ukuthi imithandazo yakho nemizamo yakho isiyaphumelela bhekesela uma uphupha udonsa intaba usephansi sekude phezulu bayakutshela futhi ukuthi sebekutshela ukuthi hayi qina ngokuthandaza kusekude khona kodwa bhekesela uma inhliziyo uthengaka uphupha udlala ibhola kodwa mawufika nathi emakade kashweba bayakutshela inthandazo oyithandazayo kafiki lapho ufike khona qina ngokuthandaza uma uphupha udoba fish abantu bakini bakutshela unesiphiwo sokudoba sokuphumeza abantu uma uphupha umuntu wakini soshona ekunika imali eningi abantu bakini bakutshela ukuthi bona babe nemali besaphila nawe uma ufuna uba nemali qondisa izinto zakho siqondo zoba nemali abasho uthamba odlala uyobhejela amabhola uyokupowerball uqalazele imali ozoyicosha ngoba wena uphupha imali eningi cha sebekutshela uqondisa izinto bona besaphila babe nemali nawe uma uqondisa izinto zakho zoba nemali mawuphupha umlilo ushamala ngilangu sebekutshela ukuthi noma kusha imoto umuzi yini kodwa mawuphupha umlilo sebekuchazela wena ukuthi sebecikekile sekubimla ngabo sebengenula kini benzelani inikele uthandaza uma uphupha indle sebetshela futhi ukuthi ufuna amanzi abusi unikele ungenwe isicitho umphupha inkukhu uphupha oxama uphupha izinja sebekutshela ukuthi khona isilwane kwakho uma uphupha shembe nje bonke behlanza sebekutshela futhi hayi uNkulunkulu ukhona ekhaya uma uphupha inkosi yesizwe nje noma ngabe yinazirayeli or Nazareth sebekutshela ukuthi kuyinhlanhla lokho uma uphupha lenyoka ihamba emkhathini nje abanye bathi kuyahamba wayibona wena lokho kuchaza ukuthi usenkingeni mbono ntombela ayibona noma ubani yanyoka kanti ke mawuphupha inhlwathi bona ntombela ayibona noma ubani inhlwathi inyoka inemoya uma uphupha iselasele noma woqamu isichitho kanti mawuphupha inyoka ebuhlaza inhlanhla kanti mawuphupha inkalangana sekuyinhlanhla akukho konke kanti mangabe uphupha uwashe emfuleni lezo ngubo eyiwasha hamba kuzona ezakho bese ziyamuka sebekutshela lo omukelwa izimpahla uyahamba emhlabeni hlamba kahlaya uma umuntu wesimame ephupha esefuleni egeze kanti uyithwele sebemtshela ukuthi lokho akuthwele kuyahamba emhlabeni kanti wena mawuzothola ingane nengane futhi ayifiki bengazange ba report emhlabeni nomuntu ehamba baya report kuningi engachaza nje bafowethu kodwa ngichaza ukuthi asembambeni ushembe sime ushembe uNkulunkulu